أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. Sengathi-ke umdali angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Bafowethu iyaqhubeka le nkulumo. Angisakubikile langa brother. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam rahmatullahi wa barakatuh Sheikh. Amin. Siyaqhubeka ke nale nkulumo yethu Sheikh. Allah esasichazela ngomuntu. Allah usichazelile ukuthi umuntu wamdala ngani ngobumba, thina wasidala ngani ngesidoda, from esidoda. Khumbula ukuthi uAdam alayhi salatu wasalam from ekubeni ubumba waba yiyo yonke lento. Akazange adlule kulama stages thina esidlule kuwo. Okay? Waba nje ubumba, uAllah wathi kun, yiba umuntu, waphendula waba umuntu, waphelela ngaso sonke isikhathi. Ene khumbula ukuthi uAdam akazange abe umntwana omncane kanye nonkosikazi wakhe uHawa alayhi salatu wasalam, abazange babe abantwana abancane. Wadalwa nje waba yile lokuzana ile giant leli ayayilo, akafananga nami nawe. Okuyenye yema miracles ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Right. Lalela uAllah uthini? Thumma inna ba'da dhalika lamayitun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sicela uAllah asivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uthi uAllah mangabe sengimdalileke umuntu waphila emhlabeni leso sikhathi engimbekele sona. Okay. Thumma innakum, Allahu akbar. Then uAllah uthini? Uthi emva kwaloko ba'da dhalik lamayitun. Emva kwaloko nonke nizofa. Nalabo uNkulunkulu bene nibakhonzayo bazokwenza nje bazofa. So akusho thini kusho Allah. Emva kwaloko nonke nizofa. Nami nawe nawo bonke uNkulunkulu babo laba abakhonzayo kanye nezikhonzi zakhona sonke ngoba sifana notshani ngelinye ilanga sizobuna. Imbali yaqhakaza ibune. Okwamanje sifana nezimbali notshani siqhakazile buhle utshani la ngaphandle. Kodwa kuzofika isikhathi lapho izobuna. Wala uthi emva kwaloko nizokufa. Emva kwaloko thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Ngakho ke ngosuku lokuvuka niyokuvuswa ngempela. Mase niqeda ukufa kuyofika isikhathi lapho niyovuswa futhi kwabafileyo. uAllah lo ositshela lokho. Asazi ke onkulunkulu babanye ukuthi bona bakhona yini abayobavusa ngalelo langa. Ngoba uAllah uthi thina nabo nonkulunkulu babo sizofa ngelinye ilanga. And then ngelanga leJudgment Day bese siyavuswa futhi kuphi ekufeni. Allahu akbar. Kube nezwe njalo makholwa nina enikhonza abanye onkulunkulu. Okay. Allahu akbar. Uthi uAllah wa anzala minas samai ma'an biqadarin fa askannahu fil ardi. Okay? Bano 16 bano 17 ne? No, sesenze kuqala. Sesiku 19. Oh, 17. وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقِ وَكُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ. Okay? Uthi Allah futhi nembala ngaphezu kwenu senze izindlela eziyisikhombisa futhi akwenzeki ukuthi singayinaki indalo. Uthi Allah ngaphezu kwethu wenze indlela ezingaki ezu7. Uthi indlela abani lezo zaziwa uye kodwa Allah uyasitshela. Akudingi ukuthi size sizibone lezo ndlela lezo. Ingakho Allah ethini ama Muslims abantu abakholwayo ngiyabathanda ngoba alladhina yu'minuna bil ghaib, bakholela entweni abangayibonanga. Ingakho Allah ewathanda amakholwa. Ukukholelwa entweni oyibonayo nento ongayibonanga. So Allah uthini?
uthi ngaphezulu kwethu walaqad khalaqna fawqakum ngidale ngaphezulu kwenu sab'a tara'iq izindlela eziyisikhombisa uAllah uye kozaziyo wama kunna 'anil khalqi ghafilin uthini ke uAllah futhi akwenzeki ukuthi ngingayinaki indalo yami akwenzeki ukuthi uAllah indalo yakhe angayinaki okay then uAllah uyaqhubeka ke Sheikh Sesivala uthi wa anzalna minas samaa'i ma'a futhi sehlisa amanzi ezulwini subhanallah uAllah usehlisela ini amanzi ezulwini Allahu akbar biqadarin fa askannahu fil ardi Allahu akbar ngokuhambelana nesikalo bese ke siwazinzisa emhlabathini enough water awabi less awabi more enough bese lawo manzi lawo alenzane awazinzisa emhlabathini ukuthi mina nawe sizuze kuwo lawo manzi layo Allahu akbar then izukuthi Allah uthini wa inna ala dhahabin bihi laqadirun uthi Allah futhi lawo manzi layo Allahu akbar futhi lawo manzi lawo sinawo amandla okuwasusa wala uthi mayethanda lamanzi angawasusa imuphi uNkulunkulu ongawaletha Allah mayese wasusile khona kulo uNkulunkulu abangaka abakhonzayo ongawabuyisa lawo manzi Allah uthi mangithanda lawo manzi layo ngawasusa okay Allahu akbar then Allah uthini fa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhili wa a'nab Allahu akbar futhi sinenzele izivande Allah uthi nginenzele amasimu neingadi zamasundu nama grapes Allahu akbar Allahu akbar Allah uthini nginenzele izivande zani zamasundu nama grapes okay Allahu akbar wa a'nab lakum fiha fawakiha kathiratu wa minha ta'kulun lapho phakathi kukhona izithelo zenu futhi niyakudla kuzo Allah usenzela ama fruits ukuthi sikhona hayi ama grapes kuphela namasundu nazo uthi Allah kathiran too much ama fruits too much ukuthi nenzeni nikhona ukuthi nidle kuzo nina abenu onkulunkulu laba enibakhonzayo banenzeleni ngiyaphinda futhi owethu uthi wonke lama fruits la agcwele emhlabeni enziwe uye lamanzi la ehla ezulwini azofika la emhlabeni avundise umhlaba ukuthi kuvele lama fruits la nama vegetables la esiwadlayo enziwe uye alethwe uye ababo Sheikh yini abayenzile awubabuze nawe mhlambe wena bazokuphendula ngicabanga ukuthi bayazi ukuthi umdali munye ngicabanga ukuthi bayakwazi lo ukuthi nje kuphela abafowethu nodadewethu nje badukisekile bayakwazi lo ngiyathemba bayaliza uqiniso bayanhlanhlatha Sheikh bahambe bumnyameni bayalibona ilanga phambi kwabo bayawabona amafu phambi kwabo bayabona izitshalo amaklabishi namazambane noma anyanisi nanani phambi kwabo bazi kahle ukuthi labo uNkulunkulu babo abadalanga ngisho utamatisi owodwa abadalanga ngisho ubhontshisi owodwa kodwa bakhonza oNkulunkulu ngeze baphatha igama likaMdali ngeze umdali uthi angike ngize ngibayeke ngiyokubabeka icala ngoba benza ngamabomu umthetho bayawazi sengathi umdali angavula abantu bakithi ingqondo avula abantu bakithi amehlo balibona iqiniso njengoba linjalo Sheikh baphume bumnyameni bazohamba ekukhanyeni iyodwa indlela Sheikh evula indlela empilweni yomuntu la ilaha illallah akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kaAllah ungakasisho lesiqubulo lesi ngomlomo wakho indlela zakho zohlala zimnyama lona noma ungayibona ngathi ziyakhanya kodwa zohlale zimnyama ngoba wena ukholelwe entweni engekho ukholelwe entweni owazi ukuthi ngeke izikusize ngalutho zoqonda kanjani indlela zakho angiyiqonda ngeke noma usuthanda noma ungayikhohlisa wena uthi sizoqonda kodwa namangu uyazikhohlisa akusho thina kusho umdala uyosho uqobolo wakhe yes uthi abanaki labantu laba leyamughafila abanaka banandaba benza nje umathanda kodwa ngelinye ilanga yudrikumul maut ukufa kuzobabamba bayathanda bathandi ukufa kuzobabamba
walau kuntum fi burujin mushayyada, noma ngabe bakuphi sheikh, noma ngabe usendizeni, noma ngabe ku high building enkulu, kune building le eDubai bathi 150 floors, noma ngabe ule ku 150 floor, noma ngabe ku spaceship, izokubamba kodwa lokufa lokho kuzofika kuwe, and mase kufikile yikona kuzonqoba, noma ungathi akulwise kuzonqoba kona, mawungabe uthi uyabaleka kuzokubamba sheikh, uyathanda noma uthanda. Malifike usuku lifikile. Fikile mabrada. Sengathi umdali-ke angasivula amehlo, asivule ingqondo, asipha amandla, sibambelele okholweni siqinise ngokwenkolo yeqiniso, ngokweqiniso singashumayeza abantu amanga, sibe sikhuluma okunye, sibe senza okunye. Umdali uthi angikuthandi lokho. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.